Hey, sure, Poison. Hello? No, bengifuna ukucheck ukuthi useza mfethu. Hayi, lalela, hayi ngisashayisa. Hayi nokulungile. Ufonele mawusuza. Okay. Okay, sure. Yo, ufuna ukushisa ungaka? Hayi no, phela ubuthe ngomfoni mase ngisuza. So sengisuzile, so bengithi angikwazisi. Cha, ngithe mina ufone mawusuza. Ehene nje uthe mase ngisuza ngikufonele, so sengiyakufonela. Ngithi mina ufone wena mawusuza ngalana. Sho kumele ngisuke la ngize lapho ngizosuza bese ngikufonela. When you're coming this side, okay, tell me. Oh, hayi bekumele uvele uyibeka kanjalo khona ekuqaleni. Yabo?